Ningizwa kahle bafowethu ningizwa kahle na? Hayi ke ngiqale ngibingelele kubona bonke abantu ngokwezigaba zabo. La emabhinceni ke saba nenhlanhla sabekelwa ungizwe emchunu njengondunankulu wethu. Ngibingelele kuwena Macingwane, ngibingelele kuwena Chunu, ngiphinde ngibingelele kuKhathide Mfwangobe, kuyena ngibingelela njengomdidiyeli wamabutho kwaMandlakazi. Ngibingelele bese ngibingelela abahleli bethu bemicimbi njengomuntu o-state manager owaziwayo emicimbini eminingi. Ngibingelele kuGeyo Mfowangcobo, enye insizwa leyo engiqashe. Ngibingelele kumcineka abambiza ngoXolani, enye insizwa futhi leyo ekuyiyona eyenza sure ukuthi iqhaza lami kwezokusebenza ngiyasebenza. Ngibingelele kumgangela, ngibingelele kwimbadada, ngibingelele kwindoni nesaliwa, ngibingelele kwi-Big 5, ngibingelele kuKhahlamba. Le micimbi lena engiyibalayo imicimbi esengisebenze kuyona kuMaskandi. Ingane zakwethu, njengoba nginimemile la nganibiza, ngafuna ukuzochaza ngesayidi lami. Ngiphatheke kabi uma ngibona okhosini kuphathwa igama lami, bangakwazi ukuthi mina bangibize njengomunye umuntu othintekayo. Okokuqala lokho kungiphathe kabi, isenzo saba singiphathanga kahle. Angazi noma ngoba nakho mhlambe mina ngumuntu ongathini ongelutho yini, kodwa ngicabanga ukuthi uma bona besebenzisa ngokweqiniso bekumele ngoba igama lami belithinteka bangibize. Ongangokuba igama lami lize lathinteka kabi still bangafuni ukungibiza. Ngibileke nemizamo engizamayo ukuthi ngifisa ukuthi nami ngithole iplatform okhosini ngikwazi ukukhuluma ngigeze igama lami uma kufanele ngiligeze, kodwa iqiniso bengifisa abantu balazi iqiniso. Ingane zakwethu, ngizoqala nje ekuqaleni komcimbi. Sibonga umcimbi wahamba kahle eMother of All eyayihlelwe umuntu engihlonipha kakhulu uZimipho, usisi uZimipho Kubuyela. Mina ngokusebenza ingane zakwethu ngibe stage manager. uZimipho bayazi abantu ngimhlonipha kakhulu ngoba ngimhlonipha ngoba ukuthi udadewethu ngisho izingane zakubo ziyazi indlela engimhlonipha ngayo, kwanaye uyazi indlela engimhlonipha ngayo mina. Ungiphathe kabi uma ngizwa igama lami lithinta kabuhlungu kangaka ekubeni mina ngixhumana naye. Ingane zakwethu angeke ngiqale la. Umcimbi waqala kahle ngasebenza ngaba-state manager, ngakuhambisa ngokwesikhathi. Ngiyafisa ukuthi lo live no record ngoba angifisi ukuthi abantu abanye abangekho la bangayizwa lenkulumo. Ngawuhambisa kahle umcimbi ngokwesikhathi. Ongangokuba mina ngangiphambili ngo-30 minutes. Isikhathi ngangisigodlile ngisifaka ephaketheni. Ngenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa khona i-artist alisele kube sure ukuthi liyadlala ngoba kuke kube inkinga la eThekwini uma kunemicimbi ngoba amaphoyisa mayisefika ethi ayavala. Uma amaphoyisa ezovala ngo-4 o'clock, amaphoyisa la eThekwini akenze sure ukuthi ngo-1:15 asefikile. Wahamba umcimbi, wahamba kahle umcimbi, waqhubeka. Ngila ngikhona ke manje kuthenini indaba kaMthandeni ingena kanjani. Sengifuna ukuveza ke lokho ke manje ngoba ikhona okusihlanganisile. Ingane zakwethu liyafika igcokama. Akufiki lona, kufika uMasondo njengokujwayelekile. uMasondo uyangena, uyabuza ukuthi bafowethu ubani, okuyena odidiyela stage. Bese yakukhathide Mfowangcobo. Ahamba ikhathide, mayakukhathide afika ukhathide mfowethu mina ngo-MC, umuntu okuyena ophethe stage uncoshela. Nangempela uMasondo eze kumina. Athi uMasondo, mfowethu uMthandeni kade edlala komunye umcimbi. Ngiyacela mfowethu ukuthi sesilethe, yebo ngiyavuma, kodwa ngiyacela ukuthi ngana kwethu uwakhe ipeni ukuthi sikwazi ukudlala. Bese ngithi mina Masondo, ngicela ukuthi mfowethu ngoba nami ngiqashiwe, ngicela ukuthi
ngidedela abanikazi bomcimbi bathathe isinqumo bese bebuyela kumina. Uma bengabuyeli kumina ngizobe sengisithatha isinqumo mina njengo-stage manager njengoba ngijwayele ukwenza. Okokuqala-ke ngingakaqhubeki la ngikhona kumaskandi ngenza ukuthi khona into engifisa niyazi, not nje kumaskandi, kuma-event. Kuma-event umculi kuyenzeka aqashe imicimbini emithathu. Afike umculi eze kuthina njengo-stage manager athi bafowethu, njengoba ngila ejozini ngiqashiwe eGoli, ngicela ukuthi ningidlalise phambili kuze ngikwazi ukuyosebenza kwenye indawo, kuze ngoba masokhuluma iqiniso ngenza kwethu imali enikezwa abantu abaculi akuyona imali enough kubona. Abaculi banezindleko eziningi. Angisho ukuthi ngikhulumela abaculi, angisimculi mina. Kodwa awukwazi umuntu uma ethola lenye itoho ukuthi angayi uyodlala. Awukwazi ungamnikeza indawo ukuthi akahambe ayozama enye imali ngoba njengoba siphile ngenza kwethu siphila nemindeni yethu. Uyabo abanye abantu kubhekwe bona emakhaya. Awukwazi ukucindezela umuntu ngomuholo wakhe azothola phambili. Bese ngithi mina ngicela-ke Masondo sengiqhubeka nendaba. Bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi-ke mfowethu bathathe isinqumo bona bese bebuyela kumina bese ngisho ukuthi nabathini. Bese ngiyangempela ngikhulume noHlongwane noShatha bese ngithi mina Tjatha nawe Hlongwane ngicela ukuthi bafowethu thina singasithatha isinqumo. Isinqumo asithathwe yibona ngoba umcimbi wabo siqashiwe thina. Bese emva kwalokho uHlongwane ayekhona. Bese bona besithatha isinqumo bona. Bengabisabuyela ku-stage manager okuyena abamnikeze inhliziyo yomcimbi. Ngaza kwethu uma ngu-stage manager okokuqala ukuthi umcimbi uhambe kahle ulele kumina. Ukuthi abantu bajabule umcimbi ukulele kumina. Mina ngenza kwethu ukule njengoba stage manager ngayifundiswa uSibu wayeshaya ubasket abambiza ngomduna. Benayo uHlongwane uChris. Ibona abantu ke laba bangipheka kulento kubo stage manager. Ngangisebenza nabo ngisemncane. Ngikhumbula nje iPhucuze iqala. Ngangisebenza nabo. iPhucuze iya koJosini ngisebenza nabo. Endaweni eziningi nje ngisebenza nabo. Even ngisho kuKhahlamba uHlongwane indawo eningi nje ngisebenza nabo ko le ku Big 5 ngisebenza naye. Kumgangela ngisebenza ngedwa. Ingoma kaZwelonke ama-event amaningi engawabala ngisebenza kona. Mbuso wamaciko ngisebenza. Yena into engifuna ukuyibhala lezo. La engikhona-ke sekuthenini-ke bese bona bethatha isinqumo bangabuyeli kumina njengo-stage manager. Okokuqala la engikhona kwakuzodlala ukhuzana. Bese kudlala Mthandeni. Bese kudlala uJumbo. Engicabanga ukuthi labantu bobathathu kuthiwa nama-guest kakusho njalo into enjalo. Ngingixolele ngaza ukuthi ngihlalele emalenkeni lento yesilungu bengayazi. Babacula bama-guest labo. Bese kushintsha thiwa uMthandeni uzodla uJumbo uzodlala emva kwakhuzana. Bese ngibuza mina ukuthi uMthandeni uyakwazi lokho. Okokuqala lokho. Vele njengoba kucashwa ngokuthi uMthandeni wadlala esikhathini wadlala wafika late. Vele uMthandeni udlala esikhathini uzodlala esikhathini ngesona esakhe. Ilapho ke ngifuna nizwe khona kahle. Uzodlala esikhathini sikaJumbo. Asakwazi kuba ne-excuse ukuthi uMthandeni ufike late. Okay. Ngiqhubeka. Bese ke irun program uhamba umcimbi. Ma uhamba umcimbi badlala abaculi. Mabedlala abaculi bese kuphoqa ukuthi kumele estage kungene umdumazi. Kungene ezecala bese kube umdumazi. Labaculi abekho. Bayazi abahleli bemcimbi. Engikuthanda abahleli bemcimbi bakhona la kulabo live. No MC futhi bakhona bala kulo live. No stage manager abanye bakhona bakulo live. Nganza kwethu ukho engifisa niyazi. Thina esuke so stage manager. Kusuke kulele kuthina ukuthi nina njengabalandeli nijabule. Ukathi umfokaHlongwane mayikhuluma ngelinye ilanga athi ushela ngicela nenze sure ukuthi umcimbi manje uphethe awuthi umcimbi uhamba uthi umcimbi awusuke njengebhanoyi ngenxa ukuthi umcimbi mele uma usuka uyaphezulu ungathi umcimbi uphinde ushone phansi ngoba abantu bazoze babone ukuthi la kudlalwa ngathi shoes sizela mahala. Abantu mele senze sure ukuthi ngasonke isikhathi ba happy. Bese ke bengatholakala abaculi lapha. Ngokwesikhathi vele sesishayibile vele sesiphambili isikhathi kakhulu. Akekho umculo ngathi uEli. Bese ngithi mina bese ngehlela ngezansi ngiyobheka umdumazi nezecala.
abantu laba engibahlonipha kakhulu ngokwezinga lomculo wabo. Mangithi ngiyababheka bekho. Okay. Bese ngithi mina Masondo. Ithini into yini? Besethi Masondo mfowethu bathe bazobuyela kuthina bakaphumi isinqumo. Bese ngithatha ucingo lwami ephaketheni. Ngifone nge-airtime yami. Ngifonele uZimiphi, ngimfonele kathathu. Mangimfonela kathathu angabamba ucingo lami. Bese ngibiza uMashudula beno Kiss Before. Umuntu wayezongena emva kwami kuKhalamfazi. Bese ngithi mina ngenza kwethu. Ngifuna nibe ofakazi balento ukuthi imina othatha isinqumo. Lethi Kiss Before Mashudula Khalamfazi bafowethu abaculumele bangena bekho. Kune artist ready stage. Elise backstage. Ready le artist. Angikhuluma ngomuntu usazogqoka. Bafowethu ngoba imvula iyanetha. Abantu balinde abaculi. Ngicela ukulifaka. Uyezwa? Bona phela vele uKiss Before beno Mashudula kumele bezwe ngami njengo stage manager. Kumele ngibatshele. La ngempela bamfaka wadlala. Uthe mayisedla edlala kwase kuqhamuka uZimiphi. Uhamba phambili uyashesha. Ngemuva ulandela uBaba G. Nkosi yami yakwagumede. Kwangoni ulandelwa yona. Bese gibele stage. Mayigibele stage bese icisha ingoma. Mina njengo stage manager angifuni abantu babone inkinga zethu ezikhona stage. Okokuqala mina ngangakwazi ngangingazi mina ukuthi mhlambe kune trap ekhona ngomthandeni. Futhi ngangingazi mina ukuthi umthandeni akufanele adlale lapha. Uma ukuthi kunento yayikhona ukuthi umthandeni angadlali, kumele ngitshelwe mina ngoba mina umthandeni uyazi naye. Uyangeke adlale mina mangithi angadlali. Uyangeke akwenze lokho. Okokuqala nje umthandeni wakwafika kwigcwalisa ukuqala. Sisemoses Mabhida umcimbi oqala kakhuzani loyo. Mina lo ngahamba ngaya kumthandeni ngakhuluma naye. Wathi mina uzongena ingoma ukuthi abonge umcimbi uthi impumelelo. Ngase ngithi mina akufanelele ukuthi udlale. Wangilalela mina. Uyezwa? Wasuka. Noma ke kukhona okwenzeka kodwa yena wakwazi ukungilalela sengikhuluma naye. Ongakuba ngaze ngakhuza abafowethu beza kuyena ngabakhuza mina. Ngakhuluma naye eceleni. Wahamba futhi walalela wahamba. Okunye ngifisa futhi understand. Ngenza kwethu uma thina singo stage manager lapha stage okokuqala imini osuke control ukuthi kwenzeka noma ngabe yini ekusuke emele yenzeke. Emele yenzeke ngokohlelo. Angene kuZimiphi afika acisha ingoma. Acisha ingoma bese mina ngihamba ngiya kumthandeni. Ufike ngimhlebela ngemuva bese ngithi mina mfowethu ngiyacela ukuthi ngiyenzeke into eyinkinga la. Ngicela ukuthi njengamanje uqede inkulumo iqedwe ungabusaqedi. Bese ethi umshovu kumina bese ngibiza njengoba ningibona ngime eceleni ngikhuluma nomshovu bese ngibiza umshovu athi bhuti wami ngiyacela usathe umlinde sale seqeda. Bese ke qeda bese ngimkhipha. Kanti uZimiphi usefikile ukuhlutha umbhobo. Letha behlisa umbhobo bese ngingena phakathi kwabo. Ngikhuluma ngevideo ngingena phakathi kwabo ngoba angifuni abantu labana balaphana babone inkinga thina esinazo. Abantu okokuqala mabeze emcimbini base bezojabula. Inkinga esinazo thina sikwazi ukuyiveza. Uyabo? Bese ngikuvikela bese umthandeni bese ngithi ngimphusha ngapha kwami esiwanga bese sithi yena ngiyaxolisa kodwa ngiyabonga ithuba bese ehamba lapho udadewethu bese banenkulumo abanayo esembhobheni. Mina ngesikhathi ngisuka ngibona ukuthi uZimiphi ngenza kwethu mina uZimdollar ngimhlonipha kakhulu. Naye la ekhona ngeshow yakwazi lokho ngiyamhlonipha. Angigcini ngokumhlonipha ngiyalazi izinga lakhe. Ukuthi yena ubani empilweni ngiyamazi ukuthi ukuphi. Okungiphatha kabi ukuthi uma abantu bakithi bela bekhona ngathi singabantu bengasihloniphi thina. Ikhona into esiyoyenza thina iphumelele. Okokuqala mengantshela nje. Mina uZimiphi indlela engimhlonipha ngayo ukulevel yoma. UZimdollar okokuqala ngokwenkolo mina naye sama Nazareth. Angikwazi ukuthi ngamhloniphi. Okokuqala nje lokho. uZimiphi uganile. Unkosikazi womuntu. Okokuqala ngikwazi ungamhloniphi. Ongangoba noma yena engakwenza lokho akwenzayo, mina ngikwazi ungamhloniphi yena ngoba yena unkosikazi womuntu noma yena engayenza lento ayenza kumina. Ongangoba mengantshela iqiniso,
mina uZimiphi emsakazweni ngimubuzile ngomsombuluko ngathi mina uyangita lapha uZimiphi kumina wathi kumina wena msulu kanyoko mina uZimdollar ungithuke ngoma wami ngasho kuyena ngifuna nonke niyibuke lento niyibuke ukuthi lento ngaphendula ngathini kuyena mina ngifuna ifundwe nina nang ngifuna niyibuke lento wathi kumina umsulu kanyoko ngathi mina kuyena akulungile dadewethu kodwa ngelinye ilanga uyolizwa iqiniso ukuthi lithini ngoba njengamanje awukafuni ukuzwa elami isayidi kodwa lenhlamba ayingifanele mina njengoba ngazi ukuthi mina ngumfweni igama lelo engalisho kuyena angaze ngimphendule ngenhlamba mina ongakuba mina namanje ngisamhlonipha kodwa yena uma ekhombisa ungangihloniphi angazi yini edala lokho mina okokuqala laphana uma ukuthi uZimiphi yena wayenenkinga noMthandeni ngamela ngitshele mina uthi Ncushela angithandi uMthandeni adlala emcimbini wami mina okokuqala into engiyenzayo ngithi ngiyenza ngoba na kungazi ukuthi uZimiphi mother of all zonke izingane zakhe kumele zenze ayiphathe ngendlela eyodwa njengoba enodadewethu mina kumele ngimkhafe uma ngisuka ke stage kade ethi yena Fuseke sengiyakuyena mina ngithi mina Zimiphi uyi public figure wena ukwazi ukukhuluma nomuntu ngalendlela okhuluma ngayo okokuqala kunabantu la bese sifuseke wena esho kumina mina njalo into engiyenza ngisiza yena njengomuntu wakithi kodwa yena mina ngiyinto engelutho kuyena anginankinga ukungabi lutho kuyena mina ngiqala ukusebenza ngemother of all mina ngenza kwethu imicimbi eminingi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi kodwa ngenza kwethu uma igama lami lizophathwa ngalendlela liphathwa ngayo ngisho obaba abafowethu obhuti odadewethu ngeke bakuvume lokho uma ke ngenza kwethu mina ngingafanele ngikhulume ngento ehlele mina kumele kukhulume bani elabale ligama lisincushela ubani okumele ayidefend kanti kakusholana kuthiwa umlomo ishoba lokuyiphungela ngenza kwethu bengikuningi kakhulu bekuyilokho ebengifuna ukwazi ukuthi uZimiphi mina kangihlonipha akagcina ngangihloniphi lapha emcimbini wakhe ukuphindile wakudala wakudalula ukuthi mina ngomsulu kama wami anginankinga ke mina lo msulu akhuluma ngawo ukababa ongangoba lo wamsulu lo yana akhuluma ngawo yena njengoba ngokababa ubaba owaziyo kwamina ngiwazi kodwa ngenza kwethu kwesinye isikhathi ke kuthiwa inhlonipho ibalekile bafowethu anginanxa namuntu mina kuMaskandi futhi akekho umuntu engoba nenxa naye mina mangiphathisa uhlelo ngisuke ngisebenza ngendlela ekufanele ngisebenze ngayo naye la ekhona noma kuthiwa ubuka lo live noma ngabe kuthukubi ngiyafisa ngane yakwethu wazi ukuthi mina into engangilindele ukuthi wena njengoba usuwenza iphutha wathukela yile ama-artist phambi kwabantu abathenga amathikithi bavota bezemcimbini wakho iblame uzoyishifta kumina ngoba mina mangimbuza ngithi mina uyagadla emsakazweni ngimbuza with a smile ngenxa ukuthi yena ngifuna abone ukuthi mina ngikho la ekhona yena uyabo uma ngingekho la ekhona yena ngifuna lento yena ayilethe kumina kuze yena abe covered ngokomsebenzi wakhe but yena wahluleka ukwenza lokho wakhombisa okukhulu kunalokho akwenza stage phambi kwabantu okokuqala mina abantu bangihlonipha kuMaskandi mina likhe artist engangihloniphi onke ama-artist angihlonipha mina isinqumo ngisisho kwi-artist mina bayasenza ngenxa ukuthi baza amagalela ami kubona mina ake ngenze nje umzekelo kade silapha emcimbini kaSigwebo kwafika usaliwa wathi Ncushela mfowethu ngiqashiwe komunye umcimbi la sinocefuzile sicela ukudlala phambili bese siyahamba sikona umcimbi ngase ngithi mina Saliwe angikwazi unganidlalisi ngoba le mali eniyoyithola laphana angikwazi ukuninika mina uyezwa kufanele ukuthi mina nihambe nelaphana ngoba nina nisemsebenzini noma nami ngisemsebenzini kodwa mina njengenduna yenu kumele ngibuke ukuthi nina kumele nisebenze nibe happy onjani ke lo kuthiwa mina angingamdlalisi okokuqala ngifuna ukwazi angixhumani mina noMthandeni
Mthandeni akanayo inamba nami anginayo inamba yakhe. Kodwa mina into emele ngiyenze kumele ngisebenze ngokweqiniso ukubona bonke abaculi. Uyabo? Angikwazi abahleli bemcimbi bayazi. Kwengane zakwethu khona kufuna uku-understandisa yona. Engifisa ukwenza ukuthi uma kune-artist engimele idlale or elinye or lingekho, thina njengo-stage manager uma ukhona umuntu oshiwe isikhathi, uma kuvuleka ispace sike senze ishow ukuthi umuntu siyampotshisa kuze iprogram irun iqhubeke. Yayizwa lonto. Manje uma kuthiwa mina okokuqala angeke ngikhulume nje iqiniso lapha kwi-Mother of All ayikho i-constitution engineweyo nengisebenza ngaphansi kwayo. Ngisebenza ngokwazi ukuba ngithemba bona ngoba bengazi ukuthi mina ngazi umsebenzi. Angikwazi ukwenza into entsha emcimbini wabo. Nganza kwethu kwithimba lonke le-Mother of All. Ngiyabonga ukusebenzisana okuhle. Ngibonge nokungithemba kwenu. Neqiniso nalenza kumina ngiyabonga. Kodwa ngithi indlela engaphatheka ngayo laphana ayibanga yinhle. Uma ngokuba laphana ngangihamba nomuntu wami. Mangihamba nomuntu wami uyangibuza ukuthi kanti isithando sami nisebenza kanjani le nto ngamaskandi. Ngathi mina isithando sami into yamaskandi into yabantu abamabhinca, abantu abangafuni uku-understand izinto. Ekumele umuntu uzohlala emchazele. Uyabo ngimkhipha kule indlela ayiphoxeke ngayo. Ngifisa nazi indlela engaphoxeka ngaphoxa phambi komuntu wami. Indlela isitho sami esehla ngayo. Ngithuka umuntu wesifazane oseganile. Uyabona indlela lo muntu uganile bafowethu okokuqala ngiyamhlonipha mina. Uyabo ngoba umuntu wesifazane ke ngizwe kuthiwa mina uyithuluzi lendoda yakhe. Mina noma ngahlonipha ngihlonipha indoda yakhe. Uyabo ngihlonipha indoda yakhe kodwa yena akazange ukungihlonipha mina. Ahlonipha isithunzi sami. Ngaza kwethu ngibonga nje nendlela engithema ngikhuluma ngayo nani ngithi ngifuna ukuchaza lento nakwamukela. Bengifuna ukuchaza lo side lami. Kodwa okunye ngizobuyela khona. Okhosini FM ngiyacela ukuthi babe nobulungiswa. Ngoba kulo umsakazo loyana. Njengoba singabalaleli bawo. Mina nje ngifuna ukukhulumela mina. Mina kulabantu ababalwayo bamamiliyoni ngomunye womuntu nabo ohlanganisa imiliyoni lo lakhozi. Kungiphatha kabi uma ngithi ngizama imizamo ukuthi ngiyikhulumele abantu bezwe bese mina ngingalitholi ithuba. Okuqala lokho. Uma ke lo umsakazo lana uneqiniso. Ngiyacela ukuthi usebenze ngokweqiniso. Angingabi khona umuntu okwazi ukuzocanasa emakhanda ethu noma singelutho. Kodwa kangabi khona umuntu ozokwazi ukucanasa akhuluma okhosini athi ngikhuluma ngale mbebebe yomlomo. Okay ngiyavuma nginayo imbebebe yomlomo. Okay. Kodwa akakwazi ukubeka kanjeyana. Yazi mina ngavusa uma ekhaya. Wathi umfana wami kwezakalani? Nakho ngizwe igama lakho lihamba phezulu emoyeni. Ngathi mina izinto lezo kuyancokolwa. Ngenxa ukuthi ngifuna ukum-understandisa umuntu omdala ukuthi kwezakalani. Uyabo kuyimanje uma ngimtshelile mina ukuthi ngibizwe ngomsuni wakhe. Okokuqala ngifuna ukwazi uma mina ngingamlwela uma wami ngingayilweli mina ubani ngizomlwela. Ubani ngizomlwela. Umfana onjani othi mayizalwa abaleke kungena igebe ngikhaya ajomba ukuthi ashiya abantu ekhaya ashiya amantombazana ashiya abazali ashiya yonke into. Umfana onjani loyo? Umfana onjani loyo? Angilona igwala mina. Kodwa angikwazi ungayilweli mina. Angikwazi ungayilweli. Nganza kwethu ngiyabonga ithuba abafowethu eningiphe lona nendlela enenze ngayo. Kuningi ke okushiyo ukuthiwa ukukhulumile ngami wazi waya ngisho kwigagasi FM waya kuyivumo. Nganza kwethu uma kukhona okwaniphatha kabi nina izihlobo zami. Ngathi mangiphuma ekhaya wathi uma kumina nganami njengoba uhamba manje uyeThekwini. Konke ngifisa uyazi ukuthi inhlonipho umphako wendlela. Nani nganza kwethu ngicela nehlisa ukucasuka kwenu. Nina enithi nabakithi. Ngiyacela nehlisa ukucasuka kwenu. Uzimiphi ngiyamhlonipha mina ngokwelevel yakhe. Noma inekhombisa ungangihloniphi. Kodwa sengicela mina nenzele mina nimhloniphe. Yes. Ukuthi kanjani ngicela nje nikuyeke lokho nganza kwethu nikekele yena. Uyabo? Nikekele yena. Thina sike sithi thina kaZulu ukuxhumana kwabantu baxhumaniswa imimoya. Uyabo? Yena lokho akwenzile kumina
uma ukuthi mina idlozi lami liyaphila noNkulunkulu wami uyaphila yena uyobona ukuthi khona into e-wrong ayenza kumina ngelilanga mhlawumbe uyokwehla axolisa kodwa angisho ukuthi ngithi akaxolisa akaqhubeke yena ngoba yena uphezulu kunami mina ngiphansi akukho ukwenza kwethu ngiyabona ngilike